Sanibonani-ke bafowethu, sanibonani bafowethu. Nayi le ndoda isetheksini-ke namhlanje. Iyahamba impela ibheke ekhaya namhlanje, isetheksini nginayo la etheksini ngizoyigibeza la. Ngicabanga ukuhamba nayo futhi ukuze izinto zilunge. Siyagibela impela namhlanje mhlonishwa. Yebo. Babingelele abantu mfowethu. Ya sanibona ni right. Batshela ukuthi uyahamba namhlanje mfowethu ubheke ekhaya. Ehhe ngiyahamba namhlanje ngasekhaya. Sekuze kwafika emaphethelweni manje. Sekuze kwafika emaphethelweni. Le ndoda le niyaziyo-ke lena sengiyiveza isikhathi eside kakhulu ngiyiveza lana. Namhlanje iyahamba ifica i-taxi empty lana. Ifica i-taxi empty lana, imoto nje iyaphuma, sazi noma kodwa izogcina ihambile kodwa. Igibele imoto eziyoLundi la eDurban Station namhlanje. Wehla kuphi uma ufika ekhaya? Mina ngizokwahle edrobheni waNongoma. Oh, ngwaNongoma? Yebo, ngwaNongoma mina. Oy kuphi lo Nongoma? NgwasoSuthu. Osuthu. Yebo. Khona ba ekhaya? Khona uma nobaba. Uma nobaba. Yebo. Uxhumane nabo efonini namanje? Cha, kade ngabagcina. Bayazi ukuthi usekhona? Yebo, bayazi. Injabulo ezofika kubona uma ufika ekhaya namhlanje mfowethu. Hayi ngiyacabanga ukuthi injabulo hayi izoba nkulu kakhulu. Ngoba kade wahamba. Kade ngahamba. Wathi uyaphi hamba ekhaya? Ah, ekhaya mina ngambalekela ubaba. Kwakwenze njani? Ngangibhema ama-drugs. Ah. Ngagcina ngimbalekela ngoba ngase ngitshontsha nasekhaya. Ubaba engamphathi kahle leyo nto. Aha. Ngabona ukuthi ekugcineni mangimbalekele. Akwenzeki ukukhumbula ekhaya? Akuyenzeka ngikhumbule ekhaya, ngicabange ney'ngane zami. Kuwena injani injabulo nje obuhamba nje namhlanje ekhaya? Ah, ngijabule kakhulu. Jabule kakhulu. Kakhulu kakhulu. Ah, sithembe futhi ekhaya bazokwemukela. Yebo, hayi bazongamukela. Bazokwamukela. Yebo. Ngoba vele ama-drugs usuwayekile manje. Sengiwayekile manje ama-drugs. Hayi siyabonga mfowethu, siyabonga mfowethu.